Kulandela imibhikisho empumalanga nasentshonalanga yeGoli, inhloko yombuso iphawulile ngokushona kwabantu kanye nokulinyazwa kwempahla kule mibhikisho. Lokhu kuza emva kwemibhikisho enodlame ethembisa nokunukubezwa kwabesifazane okusolwa kukho abamba igolide ngokungemthetho entshonalanga yeGoli. UMengameli uthi kufanele kuhlukaniswe phakathi kwemibhikisho enezikhalo eziqotho kanye nezenzo zobugebengu. Ongqongqoshe abehlukene bazoba nembizo nomphakathi wase Kagiso kulempela sonto. The Commissioner of Police, together with the Minister, have set up teams that are going to deal with this issue of illegal mining and deal with those zamazamas in the very illegal activities that they get involved in, particularly in terrorizing our communities. We will put this to an end, and we will do it as effectively as possible. UMengameli ubekhuluma neithunywa eyingamakhulu ayisithupha eyihambele ingqungquthela yakhe nabomkhakha wezenhlalo yabantu i-Presidential Social Sector Summit. Ngesikhathi yethula inkulumo yakhe yethulela isizwe ngo-2018, uMengameli waphakamisa ukuthi kufanele kusingathwe ingqungquthela efuzelena ebandakanya zonke izinhlaka zomphakathi. Ube sethulela isiqhoko inhlangano ezizimele ngomsebenzi wazo wokusiza umphakathi eminyakeni emibili lapho izwe belisakhungethwe i-COVID-19. Kepha uMengameli uphinde wexwayisa ngezinto ezimbi ezibikwe ngazo inhlangano ezizimele. The Special Investigating Unit has uncovered on how some civil society organizations were set up with the sole purpose to loot the National Lotteries Commission. This denied legitimate and deserving organizations the opportunity to access funding. Kule ngqungquthela cicwe isibophezelo sokubhekana nezinselele ezikhungethe umphakathi i-Social Sector Framework.